Amen. Phinde ngibonge ithuba engilitholile. Amen. Incwadi esizoyifunda namuhla it's Romans 15:7. Isihloko sakhona sithi bonke mabaphathane ngomoya kaKristu. Amen. Sesengifundela kanje. Ngalokho yamukelanani njengalokho uKristu wasamukela. Le ncwadi le isifundisa ngokuthi kwamele samukelane, sithandane, sibe yinto. Ngoba uKristu azange akhethe azange asidivide. Kepha usenze samukelana sonke sathandana. So nami ngithi namhlanje ngiyanamukela. Namukeleni nje uzive